Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, namhlanje uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ubekakhuluma ngama-statistics for the past financial year la abe azisa khona ukuthi umsebenzi wamaphoyisa ekulwiseni necrime uhambe kwazi wafika kuphi. Ngifisa nje sithinte lapho nje ey'gabeni ezimbalwa noma singeke sidlale yonke video yakhe kodwa sizocaphuna nje lapho nalapho ukuze sibe updated sazi kwenzakalani. Kodwa engifisa siqale kukho singakayo odabeni lika-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Nge-weekend ngincome uMinister waka-Home Affairs uLeon ngomsebenzi omuhle kade ekhuluma ngawo lapho be-introduce khona ama-drone nama-body cameras. Kwakhona abangisolayo njengomuntu mina osencoma umlungu kodwa umsebenzi lo umuntu wayekhulume ngawo ukuthi kuzoba khona ama-drone kwaku-Dr. Aaron Motsoaledi. Umbuzo wami uthe uma uDr. Aaron Motsoaledi wayekhuluma wayenga-implementi ngani na? Sonke lesikhathi ngoba phela wahlala i-term yonke, i-term 5 years. Wahlala i-term yonke kodwa akaze aza implement. So kwenziwa yini ukuthi anga-implement? So namhlanje ngibone i-video yakhe uDr. Aaron Motsoaledi ekhuluma into enhle kakhulu enhle ngempela. Ngifisa ukudlala leyo video leyo bese ngiphawula emveni kwayo. There will be at least 6 academic hospitals. As you know, we have got 10 academic hospitals at the present moment. We are going to replace 3 because they are totally. In fact, I can't say we replace them. There's never been built. It has always been temporary, but for many years, so we are going to build them. Then we are going to build 6 new ones where they never existed before. So academic hospital, which we call central, will actually be, there will be actually 6 new ones, even though 3 will be replacement, because at the moment we have got 10 in the country. Umlalelo uDr. Aaron Motsoaledi la echaza izinto abazozenza uyabona ukuthi kuzokwakhiwa manje ama-academic hospital la kuzofundelwa khona ibhedlela okwamanje bazolungisa i-3 eyonakele ebese ke bakhi 3 engekho kodwa nje wona awu10 uma ekhona wonke. Uma uyilalela le nkulumo yinhle ngempela kodwa ngixakwe yilokho. Le article yange 19 February 2014 19 February 2014 oshuthi njoba ku 2025 manje ineminyaka u11 lento yashiwo. Ithi ke ugovernment wase South Africa uplan ukwakha at least ibhedlela ezu43 kanye nama clinic awu213 eminyakeni u5 ezayo for i-country njengoba kupropose i-NHI okuyi National Health Insurance System. Lamazwi ashiwo uHealth Minister uDr. Aaron Motsoaledi uwasho kwi-media briefing eParliament eCape Town kwakuLwesibili. Mhlambe yimo ngazazi lezi bhedlela ezu43 mhlambe lama clinic awu213 yimo ngawazi. Uma wazi ngiyacela ukuthi ungireferencele la ku comment section ukuthi hayi iyakhiwe iclinic ethize. Sizongena ku-Google, iGoogle izositshela ukuthi ivulwe nini ngoba phela njengomuntu wayekhuluma ngafuna mayivulwa phela abe khona naye abeka amazwi. Sibona ivulwe nini. Bese sithola ukuthi kule ibhedlela ezi43 sekwakhiwe zingaki. Kulama clinic awu213 sekwakhiwa ingaki. Angikhulumi ngale yamanje, ngikhuluma ngayango 2014. Sizwile le yamanje ekhuluma khona ngama academic hospital. Asike siyibeke eceleni nje sike sikhulume ngale yango 2014. Ngiyacela ungireferencele la ku comment section ngizwe ukuthi zingaki ibhedlela ezakhiwe, mangaka ama clinic akhiwe. Mhlambe ngakini ungasho ukuthi ayikhona iclinic yakhiwe ngo2015, 2016 or 17 because uthe in the next 5 years okusho ukuthi ngo2019 kwafuna lento ibisiyenzekile oma 2020. Ngiyacela ukuzwa ngawe. Ngenza nalabo bebengisola ukuthi ngipraise lo yamlungu. Ngimpraise lo yamlungu ngoba in less than a year iJanuary ihlanganiswe ngoJune ngonyaka ophelile noma kupheleni kaJune. In less than a year zikhona izinto asezi-implementile. Noma uDr. Aaron Motsoaledi muhle ekuthenini asho izinto efuneka zenzeke in the future kodwa zifulfillwe abanye abantu.
ngicela ukudlula-ke lapho singene endaweni kaMkhwanazi, kodwa ngizama ukuveza ukuthi sikhathele ukuncoma abantu abakhuluma izinto ezinhle abangazenzi. We are seeing a decrease in terms of the crime as we've been monitoring the first 9 months of the financial year. We have not spoken about the last quarter because the crime stats of the last quarter has not been made public official by the minister. So therefore, our discussion was centered around what happened between April last year and December last year. So as we're looking at overall crime, we're seeing a decrease in overall on all the 17 community reported crimes. Akubeka nje la ubaba uMkhwanazi ukuthi uma bebheka ama-statistics babona manje inamba le yobugebengu bebikiwe yehla. Lokhu kuyethembisa-ke, kuyakhombisa ukuthi amaphoyisa kukhona kwenzayo, njengoba usho ukuthi uma beqhathanisa endelela ama-statistics abawakhiphile awe-9 months ngoba i-last quarter ekuyi-3 months uminister kakayikhiphi, so ngaleso sizathu abakwazi ukukhuluma ngayo, kodwa nje ukubonakala kwehla kumanamba kuyethembisa kakhulu. However, as much as the decrease is there, especially on murders, as much as there's a over 500 cases decrease, we're still worried with regard to the number of cases that we have registered, which are over 4,000 cases. Over 4,000 cases of murder is just too many. Because we look at it and try and see how best can we move towards the figures that we last saw in 2020, where we had cases that are just about 3,000 or less. So we are driving towards that as a South African Police Service in KwaZulu-Natal. Uthi-ke noma kwehla lobugebengu kodwa basakhathazekile kakhulu ngokubuka ukuthi ama-cases lawa asekhona ngoba babala ukuthi about 4,000 cases emurder nje abantu ababulewe. Ngakho-ke bayazama ukuthi baphushe njengamaphoyisa KwaZulu-Natal ukuthi baye kula manamba akaba khona ngo-2020. Siyakhumbula ukuthi ngo-2020 izwe lalivalekile. Abantu kwakungenamcimbi, kwakungahlangani bantu, so ngazo zathi izathu zokulwa nezinye nje ezikhona bezingekho ngoba abantu babevalekile ngesikhathi se-lockdown. Uthi-ke bafisa ukuthi kufike kuma-statistics ayekhona ngalesa sikhathi ngoba i-crime ngaleso sikhathi yayehle kakhulu kubantu. So that is the main. Yes, we are seeing a decrease on cases of rape as well in the province, but again, we still account for a lot of people that have been raped, over 5,000 of them. That is not acceptable. So we still will like to see a bigger reduction in as far that crime is concerned. We are quite happy when you look at property crime in general, the theft and burglaries and the likes. It seems to be going down, and we're quite pleased with that. Although we don't want people to be losing their properties, but the numbers are quite encouraging as we look at them in terms of crime. But we know that it's not only crime that you're looking at. We are looking at the feeling of safety from the citizens. As we go around station areas, policing areas, and also being assisted by Statistics South Africa in order to measure the feeling of safety by the citizens out there, we're still not happy as South African Police Service in KZN because there's still a lot of victims of crime out there. People who are not getting the service that they need from the police. Our response time to their complaints and our professional conduct as we interact with our clients out there is still not satisfactory. Njengoba-ke ngishilo ekuqaleni ukuthi angizukuyidlala yonke le nkulumo ka-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, kodwa nje ngicapha nalokho engicabanga ukuthi kubalulekile njengoba esho nayo ukuthi nama-cases we-rape ayehla, ama-cases wabantu abangenelwe ezindlini ayehla, noma-ke kusasho ukuthi usemningi umsebenzi ofuneka wenzeke. Noma behambela indawo bayathola ukuthi abantu bayakhala ukuthi amaphoyisa aresponda late. Nanendlela nje amaphoyisa aziphatha ngayo kubantu. Siyazi ukuthi lento yenziwa yiwo amaphoyisa. Futhi nje njengami mina personal angiwathemba amaphoyisa ngoba ubugebengu obuningi obenzeka lawo benzeka phambi kwawo amaphoyisa asuke eyingxenye yabo. Obunye ngaba bukho kuba amaphoyisa ayawenza umsebenzi wawo. Manje ngaleso sizathu ngiyakuzwa kushoyo mina uLieutenant General Mkhwanazi, futhi uma ngase wonke ama-province atacklisha i-crime ngendlela benze ngayo e-KZN, sibone izinga lobugebengu behle nje South Africa yonke, kungaba singaphila eSouth Africa safe. Kodwa manje asiphile eSouth Africa safe ngoba izigebengu ziprotectwa ngamaphoyisa.
ngoba injustice system yethu iyakubheka ukuthi uhluphekile noma unemali na. Abantu bakwazi ukwenza ubugebengu, bakhipha imali baphume. Uyabona nje kwi-issue yama-drugs, enzeka ama-drugs ey'ndaweni esihlala kuzo ngoba abantu abawathengisayo baprotectwe ngamaphoyisa. Bakhipha idizi daily. Izinto esizibona emgwaqweni yingoba badizela amaphoyisa daily. Asicaphune okokugcina manje bese siyivala ividiyo. Yes, once we have that relationship with the community, there's going to be more crimes reported. And that's what we want to see. We want to see people speaking out and not to die in silence. We might be reporting a number of reduction in terms of rape cases. Perhaps maybe there's still a lot of people that have not reported those rapes. And we want to encourage them to report more. It's not about the pride of reduction, but it's a pride of not having crime at all. That's what we want to see as a province in KwaZulu-Natal. Anugqugquzela abantu ukuthi abawa-report ama-crime ngoba uzwenza umzekelo nge-rape ukuthi ngoba bazohlala bethi hayi iliyehla izinga nabantu kanti abantu abasa-report. Siyazazi-ke nathi izathu ezenza singa-report njengoba kade ngisho ukuthi kusiza ngani ukuya emaphoyiseni ekubeni ungeke uzusizakale vele. Manje bona bafuna ukuthi mabebuka ley'namba bazi ukuthi cha ley'namba zi-reflect into eyenzakalayo. Lihle kakhulu ixathi abalithathile, asizwe ukuthi uthini la bese sivala. We might not emphasize more on what the plan is about in the public space, but we've been engaging with our colleagues from Crime Intelligence at the head office and devising other interventions that we're going to have. We are having a meeting with the private sector, the companies, the body that is responsible for the transporting of money in South Africa. They're going to be here tomorrow. We're going to have a meeting with them to try and put our heads together in order to come with mitigating measures in dealing with this type of crime. Sibonile ke kumavikeni aphelile kubikwe kakhulu eKZN ngama-cash in transit enzeke khona lapho kushawa khona iy'moto zemali, futhi ubone ukuthi ishawa ama-professional ngoba abayisukeli imoto engenamali, abalenzi nje futhi abavele bashaya imoto engenamali. Futhi ngendlela athi umkhwanazi labantu bane-network ngayo uyabona ukuthi banolwazi. Bayakwazi ukuthi bathathe imali eqala bagcine ngokuyibhoma imoto ukuze badukise umkhondo. So manje kusasa ke noma engeke azawusho phela ama-plans obo, kodwa kusasa bazohlangana ne-crime intelligence, bahlangane nama-security company lawa asebenza nazo lezi moto agada nazo lezi moto, bahlanganisa amakhani babone ukuthi bayixazulula kanjani nasizulu bayixazulula kanjani le nkinga. Lesihlave esikhona basilwisa kanjani ukuze singandi kodwa kunalokho sinciphe. Futhi sibonile ngalo futhi iviki eliphelile yona i-crime intelligence isebenzile ngoba bakwazile ukuthi batrace abanye ababeshaya zona iy'moto zemali. Ngeshwa akathi amaphoyisa mayifika kubo bakhipha ibhama iseyabadubula-ke abazange baphile. Kanti washo yena ubaba uMkhwanazi wathi bayafisa ngathi abanye bangangazikhipha ibhama bangasarenda baboshwe bezokwazi ukuba-interrogate bathole more information. Kodwa-ke banethemba ukuthi uma kuhamba isikhathi bazobathola. Kodwa nje uma ubona behlangana kanje khombisa ukuthi bazimisele ukuthi balwisane nale nkinga ekhona ye-crime esihlasele la kwi-South Africa yethu ekhululekile. Noma-ke kuzosithatha isikhathi nje njengathi ukubona amaphoyisa ebuyela ukuthi siwethembe. Liyabona lento kade isho i-feeling of safety ekuzosithatha isikhathi ukuthi siyibone yenzeka unless kungafika nje operation ezokwazi ukubopha amaphoyisa enze corruption. Uma ngafika operation enjalo hawo kungangcono ngoba amaphoyisa enza noma yini ayithandayo. Asazi-ke ukuthi athembeni kodwa nje hayi amaphoyisa yiwona nje asidayisayo. Ukungawahloniphi kwethu amaphoyisa njengamalungu omphakathi nokungawathathi serious amaphoyisa nanokuthi sigcine singawa-report ama-case emaphoyiseni. Yikho ukuthi amaphoyisa vele kithi asephenduke abantu aba-useless. Kusiza ngani kuyobika emaphoyiseni ngoba lo muntu mayebanikeza imali alinokuya icala ecourt liyaphela nje liphelela lapho. Ngiyabonga kakhulu-ke bengithi angikwazise ngokwakamuva nje owenzeka la eKZN lapho uMinister wamaphoyisa bekakhuluma khona ngama-statistics we-crime. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo.